Siyabingelela emagumbini nomhlaba. uDlamini lo waseMpumalanga. Mbuyelo khona ekhaya. Awuke uphakamise impilo yakho. Awuke uphakamise into zakho. Ngithi idlozi lakho maliphakame. Isithunywa sakho masiphakame. Zakho inhlanhla mayiphakame. Kodwa mbuyelo khona ekhaya angeze kuphakame wena ungakusukumelanga lokho. Futhi uma uwumuntu udayela ukuthi uyophakamisa into zakho ngokamoya, ngokuthandaza, ngamakhandlela, ngempepho, ngeziwasho, mbuyelo khona ekhaya chubeka lapho ungashintshi lutho. Ungathi sobona abantu bethwala, abantu ngemithi, abantu ngani ngani bese uyakopela kuzophambana kakhulu, phambane worse. Hambisa ngalendlela yakho evumela wena ukuthi abakini sebalala bavuma le ndlela le. Ngenza bakithi bafuna ukuthi mina ngithwale ngibe rich, nawe uthwale njengami, futhi kuwe akuvumelani and akuhambisani. Although imali kimi ibingene, kushayana amagazi nezidalwa ukuthi idalwa zakho nezami zinto eyodwa yini na. Amagama chaza ukuthi ungayenzi into oyibone komunye umuntu. Mbuyelo khona ekhaya uNkulunkulu akubusise, abakeni bakukhanyisele. Phakamisa impilo yakho, phakamisa into zakho ezavala ukwazi ukuba uphumelele, uvuse ekhala kini, wakhe umuzi wakho, ugane, ushade, uthole umsebenzi, isikhundla emsebenzini, ube nezitha, uphumelele kuphi empilweni. Lungisa imsamo wakho mbuyelo ukhona ekhaya. Ngiyahlola online nge-video call ka-WhatsApp, video call mbuyelo khona ekhaya 200. Udinga iwasho ngiyakuposela mbuyelo khona ekhaya. Zihamba nge-courier guy. Modinga kufika kumina ngingafika eMpumalanga ePiet Retief. Sikwazi ukubona kusiza kanjani if inhliziyo yakho nomoya wakho ukhwela kuphi la ekhaya. Nkosi kubusise, Nkosi ikhanyisele, inkosi ibe nawe. Azikhanye into zakho zivuleke, inkosi kubusise. Amen.